Alva. Cancela. Aleka. Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubingelele kuphi nakuphi la enebukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenze iphutha subscribe ku channel ulike ivideo uphinde uciphize notification bell wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi makukhona ke ivideo engipostayo wena ke uthole i-notification then bese ke uyangena kwivideo ngokusheshsha uyayibuka Ziku Trend TV siyaqinisekisa zama ngakho konke okusemandleni ukuthi ke sikulethele ke udaba olusuke lutrenda ngalolo suku bafethu kune story noma angithi icase cause njengamanje isenkantolo angazi mhlambe ukuthi ke ngabe ukhona yini oyilandelayo le case icase kadadewethu ngizombiza ngodadewethu uKelly Smith ehambisana noRenz Lampard okuhlanganisa nengane encane le nayo oyibonayo esithombeni uJoshlin Smith abafethu leli cala libhlungu kakhulu libhlungu ngendlela eyisimanga siyazi ukuthi ke ama-drugs idakamizwa akwenzisa izinto ezi-deep if ngempela usuphakathi usuwasebenzisa ungadayisa ngisho nomngani wakho kodwa bafethu angaze ngacabanga ukuthi khona umzali ongadayisa ngengane ayithwala for 9 months eyidayisela nje umuntu just for ukuthi ayibulale ukuze afese inhloso zakhe lo esimbonayo uKelly Smith ongumaka Joshlin Smith naye futhi ke lo ombonayo esithombeni uKelly Smith icase ayi-attendayo njengamanje wadayisa ngengane yakhe le uJoshlin Smith eyidayisela isangoma ukuze sithole ama-parts omzimba kaJoshlin ngoba engathi impela iwona adingakalayo okubaliwe ukuthi ke ikhona kwakudingakala amehlo akhe kanjalo ke nesikhumba sakhe okubhlungu kakhulu ke bafethu ukuthi most of the time izangoma uma isuke ifuna ama-parts omuntu aziwakhiphi esefile ngiqonda ukuthi azimbulali bese ikhipha lawo maphathi eziwafunayo that is why ungeke uze uzizwe igameko zokuthi emamoshwari kutholakale isidumbu kanye bathi bayafika abanikazi besidumbu bathola ukuthi mhlambe amehlo awasekho it's because vele izangoma aziwadingi kumuntu osefile ibhlungu kakhulu cause if ukuthi lengane ngempela yagcina ibulewe cause njengoba athendwa icase akakaziwa ukuthi ngabe yaphelelaphi kodwa ke amathuba ukuthi ngabe isiyashona emaningi and kubhlungu kakhulu cause if ukuthi ingane isiyashona siyazi and sinesiqiniseko sokuthi ingane yezwa ubuhlungu lama-parts akhishwayo kuyona akhishwa iphila until ize iyashona bafethu ibhlungu kakhulu lento ibhlungu kakhulu mawukuthi mhlambe uyafuna ukuyilandela le case bafethu ungayisearcha futhi la ku-YouTube mawumuntu ongasheshi ukuzwela kodwa ungakwazi ukuthi ke uyibonele ukuthi ke ithini icase bese ukuthi ke lo uRenz Lampard umngane kaLoya okuyena naye owayewumsolwa angazi ukuthi wayewumsolwa ngaliphi kodwa wagcina esephenduke ufakazi okuyena ke engicabanga ukuthi ke uyena okhipha ke indaba zokuthi cha lo wadayisa ingane yakhe eyidayisela isangoma ngemali engaka then engicabanga ukuthi ke naye ube esefuna ishare yakhe ukuze phela naye avale umlomo so wabona ukuthi ke akwenzeke lokho wase ke ephenduka ufakazi uRenz Lampard igama lakhe ngicabanga ukuthi ke amakhaladi wonke lawa engiwapostayo njengamanje bafethu make sure ukuthi uyalike ivideo uyasubscribe kwi channel mina nawe ahlangabezane kwivideo elandelayo.